Uma uthanda uzolalela ke ulandele kulama slides engizokhuluma ngibhekise kuwo ukuchaza ispirituality. Streetwise spirituality, a presentation eyenziwa uMark Passio. Nawe ungakwazi ukuthi ufunde kuyona, nami ngafunda lukhulu kuyona. So yikho namhlanje ngikhetha ukuthi angizame ukuyichaza ukuthi ngabe kuyini kona kuba spiritual, ngoba abantu abaningi abazi ukuthi kusho ukuthini kona lokho. Yes, angeke kuze kusize ukuthi wazi ukuthi kuyini, kodwa at least uzokwazi ukuthi mase kwenzeka kuwe ukuvuka kwespirituality sakho ukwazi ukurecognize ukuthi kwenzakalani, ungabi confused njengeningi lethu elaqala laba confused. Ngoba uma confused uzozama uku-associate nayo yonke into wake wayazi empilweni yakho, kodwa ke konke lokho kuyiplan vele and kufanele ukuthi kwenzeke ngaleyo ndlela kuzokwenzeka ngayo. So indlela ye-spirituality yami ayizofana neyakho neyomunye ngoba sonke sinama mission ahlukahlukene la emhlabeni. So ngizozama ukuchaza manje ukuthi what is streetwise spirituality, izinto lezo kufanele uzazi nje ezumuntu, njengoba niwoclawise aba-streetwise about everything, niya-invest nako easy equity, nenza izinto zonke ezi-useless ni-streetwise, kodwa spiritually anikho streetwise. So ngizama ukuyichaza ukuthi what is spirituality.